phile uphushe uphumelele. Kama kuPastor Winnie Fleet. Inamba yami ayisetshenziswa kuphela umuntu oyimember i-channel. So ngo-9 ekuseni ntambama efona hayi nge-WhatsApp, hayi ngithumela ama-SMS, hayi ngifonela ngo-WhatsApp, hayi ngifonela ama-video call. From Monday to Friday kuphela. Sunday guys ngisesondweni ngesonto. Ngiyamangala abantu why bengifonela ngamasonto. Jolly Dube sawubona baba. Uma uvula i-payslip ubona ibhalwe imali eningi njengo-1,300. Oh, isamba semali singaka. Uneyizumbulu zemali uJuliet. Izumbulu za 1,300 rand. Kodwa kuyabekisa phela. Ukuthi usho ukuthi i-payslip ibhalwe imali sekayibekisa ngalo 1,300 rand. So i-payslip iphepha olithola elikhomba imali osuke uzoyihola noma imali osuke uzoyithola ngomsebenzi wakho. Ngabe ngokwekhampani noma ngokomsebenzi owenzayo nje la usebenza khona. So number 1 ngokujwayelekile uma uphupha i-payslip uphawu oluhle uma ibhalwe imali. Lusho ukuthi linenhlanhla nokubusiswa ngengcebo noma ngemali. Amahubo 1 verse 3 nakho konke akwenzayo uyakubakela inhlanhla kukho. Kanti kwesinye isikhathi number 2 uma uphupha i-payslip uphawu oluhle uma ibhalwe imali ungabe lukhomba ukuthi kungenzeka ziphume futhi uyithole izizumbulu zemali oyilindele. Amahubo 128 verse 2 ngokuba kuya kuhle umsebenzi wezandla zakhe uyakuba nenhlanhla nempumelelo. So yenze uthola ukuthi vele kunemali oyilindele, ulindele rafu, ulindele UIF, ulindele Provident Fund, ulindele sobona i-payslip kusho ukuthi sekuseduze ziphume lezo zumbulo zemali uyithola. 3 kuyenzeka ukuthi uma uphupha i-payslip uphawu oluhle uma ibhalwe imali olungasho ukuthi kungenzeka uyakhonjiswa ukuthi uzothola umxhaso noma uzothola umsebenzi okanye umklamo ozokwenzela inzuzo. Izaga 21 verse 20 kukhona ingcebo enqanyelekayo noma futhi endlini yokuhlakaniphileyo. Kanti Izaga 3 verse 9 dumisa uJehova ngempahla yakho nangolibo lwazo zonke izithelo zakho, izinqolobane zakho zigcwale ngobuningi nezikhamo zakho zichichime ngewayini elisha. Siyabonga besibheka la uphupha i-payslip nje uma ibhalwe imali. Kodwa ke nje i-payslip uphawu lwenhlanhla vele ngabe uyayibona ukuthi inemali kodwa makuyi-payslip unless i-payslip i-blank suke ungeke uthole imali, suke uzodumazeka, suke uzoshayeka, suke uzoba broke. Kodwa uma ibhaliwe that means yebo. Siyabonga.